sibingelele sithi mini yesabatha mayibenhle kwabangcwele kusekuseni kuyisabatha langesabatha mhla ka-8 January 2022 uhlelo sikhumbule kuphakameni siuThabo Sambothi ehamba nomfundisi uJS Mhlongo umdala usephinde wasigcina savuka futhi sabuya nangaleli sabatha sibingelele mfundisi wenkosi. Ake sibingelele ngosuku lesabatha kwinanda FM sibingelele bonke abalalele ngosuku lesabatha kumhlangano waseNhlangakazi lapho sizokhuluma khona indaba enkulu kakhulu kodwa sizohlala kakhulu sithi selithethiwe icala emhlabeni wonke phumulani nithokoze nina abantu bakhe ziphumile izingilozi ngoba sikhuluma namhlanje ngokuthi kambe uShembe wayeyokwenzani eNhlangakazi kuzoqhamuka ke ianswer kuleyo ngoma yesikhombisa ethi selithethiwe icala emhlabeni wonke njengokukhuluma kwelanga. Amen. Mfundisi wenkosi. Sibonga kakhulu umdala weinsuku sigcinile sithi udumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba. Amen. Ngoba bengeke sivuke ngaphandle kwakhe besingeke sibilana ngaphandle kwakhe. Usho njalo uPaul uthi asidwi nenyama sibambene nomoya. Imoya mningi njengoba usuze wacaphuna nayo incwadi lo ishoyo. Sithi uthi uShembe sebenza ebhekele imoya ithi yona iyale kuthiwa yasho njalo kwasentabazwe phuma eyafika imoya eyisimo samadoda amathathu yathi Shembe njengoba uphuma uhamba nenathi siyakulandela sihamba nawe la uyakhona uyothi mawuthi abasukume sithi abahlale phansi uthi abaguqe sithi thina bame yayithi imoya iyophikisana nako konke uShembe ayithi uyokwenza namhlanje mfundisi njengoba singena nje usuke wayindlalela ukuthi lapha indaba ukuthi imoya le isithola ikhaya la isifike khona isibona sekuyisemakubo la eNazaretha isize yazinza iyona esishaya umthetho izalele lemoya athi ukhumbula ukuthi sibathathu thina uyobeka itshe lodwa sibeka amathathu manje asemathathu ke itshe ngalinya sathi selizaleka ngayo konakele kusenkingeni kodwa ke siyathemba ukuthi uNkulunkulu wasekuphakameni uzokwazi ukuthi ahambe ayichithe umsebenzi wakhe ubuyele kunjengoba unjalo. Amasabatha lawa mfundisi ngesabatha ezidlule sikhulumile sathi aqondene nemigubho ekhona yasemhlabeni kwaba ilela laqondene noChristmas sasho sathi kuhlekiswe ngathi abantu bebhala la ku Facebook ukuthi wazi wamuhle uChristmas wamaNazaretha sibona amaNazaretha egubha uChristmas phakathi emathempelini edla izidlo enza konke kwayedlule isabatha saphinda futhi sabona futhi nampa abantu babhalile ku Facebook babhala ama-meme babhale yonke into abanye bayabuza bathi licetshwa phi iNazaretha kade lenza ibrayi futhi amaNazaretha beshaya ibrayi ngolesihlanu ebusuku abonakele bayabuza manje abantu uthi iNazaretha lenza ibrayi licetshwa phi ngoba bebenawo behlangene nawo ethi amaNazaretha kodwa ebusuku bengalelwe behleli nabo abantu abenza lezi zinto namaNazaretha seyingxenye yazo lento leyo yokugubha uNyuye mhlambe kuzofanele sidlule kuyona njengoba sadlula ngisho kuChristmas sikhuluma yona le ndaba le yale migubho le yasemhlabeni ukuthi khona izinto ekuthiwa ma Christmas celebration kukhona New Year's celebration umhla ka31 December ukuthi yona lento le isima kanjani iqhamukapi kodwa ke mhlambe ngeke size sigxile kakhulu kodwa sizozama ukuveza ngoba kukhona enye into esiyakuyona mfundisi le yokuthi njengoba kuJanuary simhlanganweni kaJanuary noma semhlanganweni eNhlangakazi noma siyephasikeni sekhona indida kodwa kube kungabi inzima kakhulu kaJanuary ngoba vele kusuke kuyinyanga kaJanuary kodwa nakhona
kuzodingeka sichaze indaba kaJanuary ukuthi ubani lo January kwakwenze njani kuze kuthiwa khona inyanga uJanuary ngoba abamhlophe bafike nalo January basifica singena January thina inyanga bese ibizwe khona omasingana omandulo obani zihamba ilandelana kanjani. Uma ke sizoqala ngalento yama New Year celebration kukhona futhi nevesi namavesi afundwa abantu abamaNazaretha engeke sabaphikisa kangako ngoba phela sekuthuthukile ubuNazaretha nabanye benza ngendlela yabo nabanye sebenza ngendlela yabo njoba sisho ukuthi nemoya isingenile na isifikisha eyayo imithetho so khona ke ngenzeka ukuthi sebelandela yona sekuyiyona ibashayela imithetho lemoya ngoba manje sekwenzeka izinto esingazazi ngingakangeni kakhulu umfundisi noma ake ngiqale khona la kule kaJanuary ngoba uJanuary lokhulunywa ngayo kuthiwa kiwe emhlanganweni kaJanuary uJanuary ikhalenda esikulona njengamanje libizwa ngeGregorian calendar lenziwa upapa uPope Gregory ngonyaka ka1582 ikhalenda lamaRoma ke leli sikhuluma ngalo lesi sikulona inyanga njengoba sikuzona inyanga zamaRoma lezi yonke into esilandelayo amagama enyanga aqashunwe kokuthile kwabo bahlonipha into zabo amaRoma wayibeka kahle mothi icashule kokuthile kwabo ngenye indlela ingakho singafuni ukuthi umhlangano kaJanuary lo ngoba uzogcina sokumhlangano wesithixo nazo ke wavela wahlala phezukwayo ngithi ngiyalapho kulongigudla iguma yes kuzogcina manje lento sekungathi sidunywe ngoba kukhona lesithixo lesi ekuqanjwe ngaso lenyanga le makuthiwa uJanuary kubizwa kunesithixo samaRoma esinamakhanda amabili ngeke ngisho ukuthi kwaku ngoba sikhona namhlanje ingakho nelenyanga isabizwa kanjalo asahlonipha lesithixo sawo amaRoma ekuthiwa uJanus esinamakhanda amabili esinekhanda elibheke esinobuso hayi amakhanda sorry sinobuso obubili kunobuso obheke phambili nobunye obheke emuva bathi ke lobo obheke phambili busuke busho ukuya kwi-future ukuya phambili masiqala unyaka sibheke phambili le ubuso obheke emuva ubheke izinto zonyaka osukuphelile nayo ke inkinga efika ibe khona ke kuleli calendar lamaRoma njoba linalezi inyanga liqala ngenyanga lihlonipha uJanus kuba uFebruary noFebruary futhi ngoba amagama amaRoma akhuluma lolimi ekuthiwa isiLatin amagama esiLatin kube noFebruary nawo futhi uyinyanga ehlonipho kwayo uFebruary bayibiza kanjalo amaRoma bathi uFebruary inyanga yokuhlanza izinto noma yokuhlambulula izinto ezithile kuba uMarch nalo likhama kuMensis Matthias or uMars bathi uNkulunkulu wempi iGod of War uMarch ngifuna abantu kuze bawaqonde lamagama la ukuthi aqhamukape alezi inyanga kuba uApril Mensis April okuchaza ukuthi inyanga kaApril na futhi uApril la usho isithixo kwakuthiwa uAphrodite uApril sawo futhi amaRoma kuba uMay bathi ke ngesiLatin uMaya uNkulunkulu wawo we vegetation goddess bathi goddess of vegetation weyitshalo uNkulunkulukazi weyitshalo njengoba la kaZulu beke kuthiwa khona emasimini sibhekwe inkosazana uNomkhubulane ebheka amasimu ebheke yonke leyo nto nabo banoNkulunkulu ke wabo le unkosazane wabo le amaRoma bese kuba inyanga kaJune bathi ke ngesiRoma uJuno uNkulunkulukazi or inkosazane wakhona obhekelele abantu besifazane ekutheni igoddess of marriage obanikeza imendo ubanikeza abantwana uJuno ke loyo leyo nkosazane leyo uNkulunkulu wamaRoma kuba uJuly uJuly ke kusuke kuhlonishwa kakhulu inkosi yamaRoma noma umbuso wamaRoma wakuthiwa uJulius Caesar
uyena lo uJuly oqanjwe ngayo uJulius Caesar. So uJulius Caesar uye lo yaya ekubekwa nekhalenda kade kuthiwa iJulian calendar. Ekhambe kwahamba no ngiyaphambalisa. uJulius Caesar umbuso waseRoma naye owayenamandla kakhulu. So emva kwayo bese kuzo uAugustus inyanga ke kaAugustus nayo futhi ihlonipha omunye umbuso wamaRoma okwathiwa uAugustus. Bese siqala ke la kuSeptember. uSeptember ke akuseyona ke akusakhulunywa ngezithixo noma ababusi bakhona, sekuyaqala ke sekuyabalwa bakuthiwa usept lo usho 7 number 7 kusho ukuthi inyanga ka7 uSeptember, thina sithi inyanga ka9 masibala ngekhalenda, kodwa makuthiwa sept kusho ukuthi 7 October okuwukuthi uOctober kusho ukuthi 8 kusho ukuthi inyanga ka8 thina sithi inyanga ka10 uNovember kusho ukuthi ke inyanga ka9 ngoba nakhona kusekubalwa kwamaRoma lokho uma kubalwa kuthiwa November kusho ukuthi u9 kuba uDecember inyanga ka10th month le uDecember lo sithi thina inyanga ka12. Buka ke lezi zinto ukuthi iphambana kanjani. Inyanga kaDecember iba kanjani inyanga ka12 kodwa uDecember bechaza u10. Yes. Uphambene kwalento. Angithi uPope Gregory uzoshintsha iJulian calendar yayikhona. Iyona yayimise ngezinye ngenye indlela lenyanga kodwa zayisagcinwe kanje, kodwa ke bilandelana ngendlela khona yena waseyayishintsha wakha le Gregorian calendar okukusho uDecember inyanga ka10. Nayi ke indaba la ngifuna siyiphuthume khona umfundisi le esikhulunywa njengamanje kuhanjiwe kuyemhlanganweni sibona imibhalo eminingi kuzwakala nezintshumayelo eziningi emathempelini, kunezincwadi ezifundwayo kunezincwadi eke kube incwadi kaLevi 23 verse 4 to 6, kube incwadi kaExodus 12 1 to 11, kube incwadi kaDeuteronomy 16 1 and 2. Ngizoyifunda lezi incwadi ngoba amaNazaretha sekunenkulumo ayishoyo noma kunentshumayelo ayishumayelayo athi uma eya emhlanganweni wayenhlangakazi siyazi ukuthi sekhona nabangayi eNhlangakazi ngoba imibhalo engiyibonile ibikhomba lokho ukuthi la kuhlanganwe khona sisemhlanganweni eKenani sisephasikini kwase kukhotshwa incwadi ile nto esiyibonile. So ngizoyifunda lezi incwadi ngoba izona seyisetshenziswa kuthiwa amaKristu adukile uma ephasikeni ngoMarch noma ngoApril, kuya ngokuthi ikhalenda lenze njani. Sizochaza futhi ukuthi kudalwa yini ukuthi iphasika leli lamaKristu libe ngoApril libuye libe ngoMarch. Abantu baze babuza ukuthi kanti kahle lo Jesu wafaka ngakho wafa ngoMarch noma wafa ngoApril, okuwumbuzo ohlakaniphile. So ngizozama ukuthi ngingene futhi lapho ukuze lento siyichaze kahle. Yes, mfundisi sizongena kuyo lencwadi le sizoqala ngale Levi 23 lesifunda. Yeah. Nansi imikhosi emisiwe uJehova, imhlangano engcwele eniyakuyimemezela ngezikhathi zayo ezimisiweyo. Ngenyanga yokuqala ngolweshumi lwenyanga kusihlwa kuyiphasika likaJehova. Ngosuku lwe15 lwaleyo nyanga kungumkhosi wesinkwa esingenamvubelo kuJehova. Niyakudla isinkwa esingenamvubelo izinsuku eziyisikhombisa. Yes, enye incwadi ezifundwa la ngiyakuleli lapha kuverse 5 le kuyona ocashunwa kule ncwadi thiwa ngenyanga yokuqala. So athi amaNazaretha afunda le ncwadi athi uJanuary inyanga yokuqala. Sengiyichazile ukuthi uDecember
ngokwe Gregorian calendar kahle uDecember uthi 10 kodwa nabo futhi bayishintsha lento uma kufika sebethi uJanuary inyanga yokuqala kunendida nje yamaRoma ayenzile kodwa ke asongena endidini yamaRoma kukhona la sizoya khona ukuze kuzovela ukuthi inyanga yokuqala kahle yipi singakhohlwa na ungena lapha ku6 ukuthi uma ucaphuna lencwadi Musa ukhetha ivesi elikhuluma ngo14 ngoba u6 manje lapha usuthi ngowe15 asenze lutho kole15 uyikhetha kanjani lencwadi enomlando ongahambelani nawe ukuthi ngosuku kumhlangano wesinkwe singenamvubelo okuchaza ukuthi siyasidla isinkwe singenamvubelo kuze kufuke usuku until kuze kufike umhla ka15 bese ke siyama kodwa uShambothini uthi kithina asidliwa isinkwa esinemvubelo uqala umhlangano kaJanuary kuze kuyoba umhlangano eNhlangakazi manje akuyona ke yethu lencwadi akuyona yethu iyasikhahlela lencwadi makufika lapho siphinde Exodus 12 u1 kuya ku11 mhlambe soyifunda yonke ke nje le asiyifunde yonke uJehova wayesekhuluma kuMose nakuAaroni ezweni laseGibhithe ethi le nyanga iyakuba kini inhloko yezinyanga ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli nithi ngolweshumi lwalenyanga yilo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise kube iwundlu ngendlu uma abomuzi bengalaneli bengalilethi iwundlu wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomzi wakhe njenganani labantu kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalona lo umuntu iwundlu malingabi nasici libe ngeleduna libe nomnyaka munye nilithathe ezimvini noma ezimbuzini niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe14 lwaleyo nyanga ibandla lonke nenhlangano yakwaIsrayeli iyakulihlaba ngakusihlwa baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo baza kuyidla inyama ngalobo busuku uyosiwe ngomlilo bakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemfino ebabayo ningalidli liselihlaza noma liphekwe ngokuphekwa ngamanzi kepha losiwe ngomlilo ikhanda lalo kanye nemlenze yalo nezibilini zalo ningashilutho kuze kube sosukini kepha okusele kulo kuze kube sekuseni makushiswe ngomlilo niyakulidla kanye izinkatho zenu ziboshwe izicathulo zenu zisezinyaweni zenu nezindondolo zenu zisezandleni zenu niyakulidla ngokusheshsha kuyiphasika likaJehova nayo ke inkinga le Exodus 12 ibala isiko lokuthenzeka babeseka seGibhithe ke la ibalwa lento ukuthi liyini iphasika ngizoya ku11 ngijombe yonke ngiye kuleli verse esekugcineni sohlehla sikhuphuke nawo ithi niyakulidla kanje izinkalo zenu ziboshiwe asuke ezibophile amaNazaretha izinkalo zawo mayenzani umbuzi lo mhlambe ke sithi mhlambe la bakhuluma ukuthi ngelanga lokuthi kuzoba impepho le ibe khona mhlambe ke bazothatha ngalesikhathi ukuthi kuye kube khona impepho asibophe izinkalo yes asifaki futhi icathulo nayo ke ngithi ngisaya lapho ukuthi inayibhola ithi ziboshiwe izinkalo zenu icathulo zenu seyinyaweni zenu sekugqoka izicathulo la ithi nizokwenza lokho nibophe izinkalo nifake izicathulo ethempeleni kaNkuluNkulu nayo ke indaba ukuthi manje bese niphethe indondolo zenu kushuthi niphethe imboko ezandleni niyakulidla ngokusheshsha
leli undlu leli kukhona iwundlu edliwayo kukhona angazi la ukuthi ngempela bayayifundisisa ilama verse afundelwa ukuhlasela ukuthi hayi nina ni wrong iphasika bese umuntu avela acaphune lo amushwana ngeke sayifunda yonke kodwa abalaleli bayizwile ukuthi ithini Deuteronomy 16 Deuteronomy 16:1 and 2 ithi gcina inyanga kaAbibi iyona ke le ebalekile ikule kule ncwadi ngoba sizoyinyangeni kaAbibi ke ukuthi ubale inyanga kaAbibi kule ncwadi yaDeuteronomy 16:1 verse 1 and 2 uthi gcina incwadi inyanga kaAbibi nilenze iphasika lika Jehova uNkulunkulu wakho ngokuba ngenyanga kaAbibi uJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha eGibhithe ebusuku uyakunikela ngephasika kuJehova uNkulunkulu wakho ezimvini naseinkomeni endaweni uJehova ayakuyikhetha ukube kuhlale igama lakhe kuyo amen amen nayo ke indaba inyanga kaAbibi inyanga yokuqala ngokusho kweBhayibheli iyiphi inyanga kaAbibi sesingena ke manje kuvuthondaba ke lwale ndaba ngoba laba basuke beshumayeza abantu ngokuthi inyanga yokuqala iphasika kwenziwe iphasika baqinisile ngiyabavumela kodwa inyanga yokuqala akuyena uJanuary kunjalo nje ngokweBhayibheli lithi inyanga yokuqala uAbibi amaKristu uma ethi ayephasekini ngoMarch asuke eqinisile nawo laba abathi iphasika inyanga yokuqala baqinisile amaKristu uma eya ephasikeni ngoMarch aqinisile ngoba inyanga kaAbibi uMarch lo namhlanje ile athi uGregory kwelakhe ikhalenda uMarch uAbibi inyanga ziqala lapha phakathi mhlambe ngo23 20 bani izigama nxele kuApril ingakho ukubona lishintsha iphasika libe ngoApril libuye libe ngoMarch why ke ingoba amaRoma afaka naleli siko lawo ekuthiwa uEaster ngoba nalo laba bayephasikeni abazi noma baya kuma Easter baya good baya kuphasikeni abasazi nabo ngoba lento sinamagama amaningi uyezwa kuthiwa siya good hayi siyephasikeni akukona okukholwa ngokuthathu akukona ngokuthathu okukholwa akukona ngokuthathu okukholwa okukholwa iphasika yes ugudi isekwenye into leyo abayenzayo ngoba bajabulela ukuthi kwabethelwa inkosi angazi iba gudi kanjani into ewukufa ukuthi ubethelwe indodana kaMaria kamhlungu kanjani kuthiwa good ngayo ke siyajabula ngoba yabethelwa ujabula kanjani ujabulela ukuthi inkosi yabethelwa 2 ama Easter enye into kwakusuke ngibuyela kulento kaAbibi ke manje mfundisi ukuthi unyaka uqala kanjani unyaka uqala ngoMarch angithi umhlaba nje obungaka thina singenzansi le koIsrael ingenhla njengoba thina la kuyihlobo le isebusika ngicabanga ukuthi abantu bake babone noma kuyilento yoChristmas o Father Christmas ufake lesuit yakhe eliyakhithika kunjani la suka libalela likhithika yajulukisa liyafakile manje ngale kuyabanda ngala kuyashisa ngenyanga ke leka Abibi ngale kusuke kuqala intwasa hlobo unyaka uqala ngentwasa hlobo ngoba kusuke kuyisiqalo isiqalo seyitshalo iqala ihlahla iqhakaza ingakho kuthi unyaka uyaqala ingakho ke ngala ngenzansi bengakafiki abamhlophe unyaka thina besuqala ngo ukuphela kaAugust kuthi September yini intwasa hlobo lenyanga thina eka September sithi ubani umandulo ngobani sekundulela iyona yokuqala iyona endulela zonke inyanga ezinye ingakho kuthiwa umandulo kusuke sekuqala kuqhakaza ihlahla ngalana sekuqala sekuyaphendulwa emasimini nje uAugust nje kuyaqala kuyaphendulwa kufaka onyanga ntathu phansi ngoba seliyathwasa ihlobo siphuma kuJuly nje
khona lemkhemezelo yokuqala nje wazi ukuthi hayi siyaphendula ke manje balike lathi nje August September siyaphendula siyafaka manje September October November September October November December siyavuna unyanga ntathu mawufake ngoAugust futhi kahle imvula ivumile ukuthi kuphela uNovember uyavuna ngobani owethu unyaka suqala ngomandulo unyaka nje nonyaka usukuqala ngoba nakho izinto eziqhakaza awukwazi unyaka uqala ebusika ngale now inyanga kaAbibi kumaNazaretha angazi uMashi inyanga yokuqala le inyanga ngale ngenhla ukube thina uma samsana nalento yephasika ngempela ngabe silenza ngoMarch ukhona uMarch thina uMarch 10 angithi lapha ya masihlehla nje futhi ithi lencwadi ithi nansi mase yomhlanga ngenyanga yokuqala ngeloshumi lenyanga kusihle ngo14 benza iphasika thina ngoMarch 10 hayi 14 sisuke sikhumbula ukufika kuMnazaretha so indaba kaMarch sinayo kodwa nakhona akungathi ke mase kushift izinto bese bayashintsha abantu bathi hayi iphasika kwasha kwacima uMarch yenye into kuMnazaretha awuhlangene nephasika leli lisuke lenziwe ngibuya ke mfundisi ngibuyele kwena ngqoke manje uShembe njoba sithi sikhumbule kuphakameni wake wakusho yini yena ukuthi ngoJanuary noma mase eNhlangakazi suke sephasikeni akazi engizweni kwami nasekucubunguleni kwami izinto ngihambe ngibheka akaze ngenhlobo ngoba uma ubhekisisa izinto ezenziwa makuyiwe eNhlangakazi ayikhomba ukuqala zikhomba ukuthi ubusukhona ngoba ubeka itshe okuthiwa itshe wenza isivivane isivivane ke asibekwa la uqale khona sijwayele ukubekwa la udlule khona nazo ya ingakho ke ethi umuhlubuka la ohamba uyothatha itshe lakho lawa lithatha khona ulithatha esivivaneni la sokuyinqaba khona ulibuyisele lawa lithatha khona bese uthatha nenkatha yakho wayenzayo ukuthwala lelitshe ubuyisela utshani bufike bumile futhi ngenye indlela uthi ke wena usuyiqalile indlela usuyahamba lesifungo ke asihlale kuthi ngeke ngisahlubuka yes when awuqalike lapha isifungo lesi osenzile so manje kunezinto ezenziwayo mhlambe yenye yezinto le ukuthi lezinto kunabantu abangaqonda ukuthi kusuke kwenziwani makwenziwa lezinto isentabeni lamasanga awu7 yini yona le omunye umuntu ngabona wena umuntu evele edlula nje kunetshe kuyaguqa konke akaza akatshelwanga futhi kulamasanga awu7 maybe wachaza usuku nosuku ngasine insuku ezisikhombisa lapha suke siye sibukweni kuyombulwa ukuthi ngomsombuluko wenzani ingakho ufika uthandaze uNkulunkulu makukhona kube ngakwenza ngomsombuluko namhlanje mengigibela kule ndaba ngiya kophetha izinto zami nokusebenza kwami ngicela ungithethelele iloko esife sicela isango lesibili ezango lesibili elesithathu ezango lesithathu elesine ezango lesine elesihlanu wango lesihlanu 6 ngosuku lesithupha lesihlanu manje la iqhubeka kanjalo ke njoba amasange u7 amele izinsuku ukuthi manje mawubuqala ke ubusuzenze nini zonke lezi zinto ozocela ukuthi uNkulunkulu akuthethelele kuzona zeyinsuku ngeyinsuku cha awuqali hayi ilapho enye indaba ukuthi uShembe wayokwenzana eNhlangakazi kahle ngoba engathi yizo zonke izinto ezibanga indida lezi
wathi eyokwenza lokho ngoba ngokwazi ulwazi uzongicorrecta mfundisi uShembe wabizwa uJehova eNtabeni yaseNhlangakazi eNhlangakazi ila afika amnika khona ubuNazaretha lo ngoba lemithetho amnika yona imithetho yobuNazaretha imfundiso kwakufanele ehle uShembe mayehle eNtabeni bese ezosifundisa ngalobuNazaretha ngenye indlela into esemqoka kunako konke kumbizeni kwakhe iNhlangakazi yayifana neplate la azofika uNkulunkulu athi nabo uNazaretha wayonika ubuNazaretha ephezulu kwentabeni eNhlangakazi wayese enza izivumelwano ngamaNazaretha ukuthi njalo kanye ngonyaka uThembu uyoletha amaNazaretha la akwabantu asebashumayezile abantu asebekhethe lobuNazaretha ukuthi abalethe phambi kwakhe ezobaveza eplatini okwaphakelwa kulona uMnazaretha okuyinhlangakazi ubalethe ekitchen lakhe ekitchen kuthi nakulanga engaphakelwa khona nampa abantu futhi sengibabuyisile unginikile futhi sithi wathi angihambe wahamba nalesithi wafike naye wasilayisha amaNazaretha wabuya nanka kaManazaretha uJehova usezowapheka ke manje uthi uhambe nobasket umnika ubasket hamba ke manje ubathatha ubafake la kulo basket ubafaka ubabuyisa ubalethe la so ileyo nto asukushemba eyoyenza uma eNhlangakazi ingakho ke sokhona la masanga u7 ukuthi ngesikhathi ke ubasebenza bahambe ngayo inindlela sebe kulamasanga u7 ke usuku nosuku okuba kwenzile nokuhle akwenzile kuyavela akuboni osuku ngalunye umethandaza okuba kwenzile uNkulunkulu umethanda uthi mntana ngiyakuxolela ngoba kuningi ukuhle okwenzile kunokubi usuku ngosuku inhlangano leyo ukuthi singene kuyona siyilungisele lo December lezo silibele ukubhiyoza nje kufeka ngase yayilungiselela mangikweleta mfundisi angikukhokhele mangenayo imali angithi mfundisi sentabeni Nhlangakazi ngixakekile le yampahla leya ngizohluleka ukunika ungikhulule na ukuthi ngabe ngingathi ngihamba uyakhala wena uthi yazi ngabe ngihambile nami uSambothi unemali yami angisakwazanga ukukhuphuka ukuhamba kwami lapha ya sekuthe minus mina engiushayile lo minus lo wrong lo ngoba angizange mina ngiyobika inkinga yami mhlambe nami njoba ngihambile bengingenalutho khona ofikile wathi hayi hoza ngikuthathe wangigibelisa wangamisa kodwa angibikelanga wena engikukweletayo ukuthi nginenkinga kwamina hawu kodwa nathi sengivelelwe inhlanhla usibanibani uthi hayi uzongithatha ngibeke so into enjengaleyo ukuthi njoba uthi noma usufikileke khona siqale emakhaya lento azange siba lokubhiyoza siqale emakhaya siyilungiselele umuntu engixabene naye angihlambuluke kumuntu uyakholwa kakholwa lo muntu kodwa inhliziyo angangibambela inhliziyo ngizwa lapha ya eNhlangakazi silungisa izinto zethu nje siyaqamba uyafika ke lolu suku ukuthi siyofaka umdedele siyakwazi ukuthi siyakhuphuka sentabeni ngikhuphuka nje mina awunasici anginasi isici kumuntu sekuyosala engisilibele yingakho mase ngifika ke eNtabeni eNhlangakazi sengihambe ngiguqa nakhona mangikhuphuka ngoba kukhona mhlambe engikulibele ukuthi uNkosi ngicela ungikhumbule bese ngiyavuma engikwazi bese engikulibele futhi inkosi nengiyilibele ngicela ungithethelele wena Nkosi ungifanele ukumala kwamakhono uNkulunkulu noShembe ezomnika lobuNazaretha engathi ngiyayikhetha inkosi ubona engathi ibuyilahleke lapho ngoba siyangena sibaningi manje siyangena sibaningi kakhulu siyafika nje kodwa sichazelwa lezi zinto ukuthi ngoba abantu ngempela ungagcina umsolo umuntu kanakazi akazi umuntu akazange azatshela umuntu kuthiwe nje yona ithi ngiyayikhetha inkosi ngoba manje sandisa ibandla sijahe lokho ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni babhatiswa njengomNazaretha bese tshelwa zonke ezinye izinto utshelwa abantu futhi nabo abangazange batshelwe kwasekuqaleni kwabona nabo bafakwa kanje so owafakwa kanje naye usefaka omunye kanje nomunye kanjalo yini ke ezokwenzeka lapho umoya wamadoda abathathu usungeneke uzovela ungene kalula ngoba manje hawu nina enibekwe uShembe bafundisa nibatsheli
sizobatshela ke thina sibathathu futhi wena uwedwa umfundisi thina sizobatshela ngesikhulume iqiniso ecishe elifane naleli